uyakuhlanza konke. Oh yeah. Umthandi wami uJesu usune nakalena usune laba ilanga lenyanga usune laba uyakuhlanza konke uJesu umthandi wami amandla libele bonke abalandeli nababukeli umhlaba wonke. Lokho sokuthethwa lo Nyambose eNewcastle emadadeni section 5 umlaphi nje wendabuko futhi oyisayo isayo nje bhaqa igama lasedlozini ke nguSiphithiphithi sikamavela yabo. Ya lapha ke esifuna ukubuzwa lapha Nyambose sisafuna ukuthola siyakuzechaza uyayichaza nje ngendlela oyichaza ngayo. Siyasithokozisa futhi lokho ukuthi uyichaze kanje ngoba sesizwe into eziningi ngawe. Ingakho sekudonsisa kubeka etafuleni namhlanje sathi awuyeke lokhu kusebenza ngathi uyacasha ngaphansi kanti uneyimangaliso ozenzayo. Esifuna ukuthola lapha uyileni esikoleni uNyambose. Ngoba Nyambose la kuzoke kube nenkinga kuzoke kufanele ukuthi lapha kufika umuntu ongalukhuluma ulimi olukhulumayo futhi ongakhuluma ulimi olwaziyo noma ngabe isisuthu uyasazi noma ngabe isivendo uyasazi. Lo muntu afike nje la ukhuluma iSpedi kuphela isona saziyo. Lo muntu kufanele asizakale ngoba unguwena ungumuntu wabo wonke umuntu. Sifisa ukuzwa ukuthi mhlambe uNyambose ube wabona ngoba basihlupha abantu abangayanga esikoleni abasiza abantu bathi bahlushwe idlozi bakhishwa umoya lo moya njengabantu sehluleka ukucommunicate usehluleka kwenza into zakhe nje ayizibe sahlelela ngalokho ukuthi akayanga esikoleni. Manje sinukuthola ukuthi uye kuliphi izinga eliphansi uye kuliphi futhi izinga uyebo ukuze nomlalelo sekhaya ezokwazi ngawe kahle hle ukuthi hayi mangiya kulo muntu yonke into yami izohleleka. Siyabonga ubuzo omhle kakhulu futhi ngiyaye ngithande ngikhuthaze phela nabantu engikhonza nabo nabantu esondelene nabo ngikhuthaze le yesikole. Cha ngafunda nami okulingana amandla. Cha umetric ukhona akusuwe futhi umelusi angiyona ingane abantu bangabona nje ngomfishana anginawo umelusi mina nginomatriculate. Ngaya futhi eteching no NCT civil engineering ngaqeda lapho ngayosebenza eAccelerometer i-steel company nje esikhulu ngafike ngaba i-machinist lapho ayikho nje into engayazi ekhuluma ngensimbi. Ngase ke ngiba nale inkinga zokuthi ke kufanele ngibuye nginabe lokhu edlozini njengoba sengigcina sengila edlozini kodwa nje bengisebenza nje phela nje ngishiphe izana number nginayo benginayo ngakhombisa izinto neyithombe khona yonke into yonke into nje ibe kahle impela namanje ngisasebenza nje lapha ke manje ngisebenza lapho ukuthi ngisiza abantu. Yabo Nyambose uqonda ukusitshela ukuthi njengamanje wena awusamsebenzi umlungu sewulama nje emsebenzini wokuphilisa ngesintu nange professor. Kube decision enzima kakhulu. Kube decision enzima kakhulu kodwa futhi angisoli. Cha angisasebenzi futhi angixoshwanga. Angixoshwanga uma ngabe mhlambe ufuna nokuyilandela noma ufuna ukuyisesha indaba yakhona ngakunikeza ama contact wala abantu bengisebenza nabo abasasebenza namanje abonga abafonela abazokutshela nje ukuthi hayi leyo ndoda yavayilisa nje kahle athi hayi siyahamba manje iyo ilandela i-calling yayo ngaqhubeka ngenza umsebenzi owawukade ufanele wenziwe ubaba ongizala. Okuyiyona into eyaphila yangazathi sibuyisele emuva empilweni sengenzela ukuthi nami engahluphezeti izingane ngikwazi ukuthi ngifeze le ndima basiza abantu njengoba sengibasizile abaningi ufakazi bukhona ufakazi futhi yonke indawo. Ngiyabonga la ngiyakuzwa uyichaza kahle kakhulu lento ngiyabuka ukuthi njengoba inesibindi le ndoda inesibindi landela i-calling yayo ngiyabuka ke kodwa ukuthi le calling yakho uyilandela uneshongo impela yokuthi akuzukuphinde mhlawumbe kuhambe inqamuke lento osuyithathile zilambe izingane bese uyaqala usiyonokha eminyango wokuwo usufaka ama application. Mfowethu hayi no lapho cha nginesho
ngesizathu sokuthi imali ebengithola la bengisebenza khona ngiyenza ngo3 days like so akukho ke la ngafile ngiyisole khona angiyona futhi indoda ebheke endaweni eyodwa ngiyindoda nje ethanda ukuthi ibheke nakwezinye indawo ngumuntu futhi o business minded so nje hayi okwendlala hayi sekungafika nje ngoba sifikela wonke umuntu siyabonga Nyamboza lokhu mina unginika isiqiniseko sokuthi kahle kahle into oyenzayo uyayazi into oyenzayo futhi uneshow uthunyiwe yona ukuthi endleleni ngeke iphele ngiyabonga la ngifuna ukuthi wazisa abantu ukuthi wena kahle kahle ikuphi ke okwenzayo kulomsebenzi wakho obizelwe kulo idlozi wabuya ngoba umsebenzi wakho ngizwile uchaza ukuthi umsebenzi wakho ubhanqekile uyangena ebiyonini futhi uyangena ebuwashweni uyangena emthini uyabachatha kahle kahle baphila abantu udokotela wena buti wami yazi lento le ngiyakholelwa ekutheni kakhulu before umuntu ngumsiza noma ijarity ngilisiza umuntu ngiyayithanda ukuthi ngimhlolele kuqala ngizobuka ukuthi eyakhe into ifuna iswasho noma ifuna umuthi nalokuthi mayifuna umuthi akukho izicuphe ezikhona ngoba ikona into othola ukuthi uthi wena uyatheka ngokwazi ngomuthi kanti ikona izicuphe ezikhona bese kuqhuma ibhomu nawe ungeke usakwazi ukulimela so ngiyayithanda ukuthi into ngiqale ngiyibuke eqala ngoba yonke into angizenzeli ngiyibuza kwabangiphethe bangitshela ukuthi ngoba ngalapha igceke la kwakho ngilapha la next door ngilapha ubani kodwa uthola ukuthi even ama price awafani nokulapha khona kufani ngoba ngilalela ukuthi kuthiwani phansi ukhona umunye umuzi othola ukuthi umuthi awungeni ufuna ukusebenzisa washo kuphela so uma ngabe ngabhekanga phansi then ngizokwazi ngani ukuthi kuleya muzi umuthi awungeni hayi siyabonga Nyamboza ngizwa kuthiwa laphana uke waqinisa imoto yomuntu obekade ethi njalo uma ethenga imoto yena akwenzeki ingashayiswa kodwa njengamanje ujabulela ukuthi imoto yakhe ina 8 years ikuye akazange eshayise lokhu kwenza kanjani uqinisa imoto iyaqiniswa icaba imoto wenzani umbuzo omusha kakhulu lo ngoba abantu abakholelwa ukuthi imoto iyasetshenzwa iyakhanda imoto because bayakwazi abantu ukucupha futhi ngemoto so imoto kufanele ukuthi iqiniswe siyayiqinisa noma ngeke ngikwazi ukungena butwane ingene into details ngoba bakhona ogaragajana abalaleleyo bakhona ogaragajana hayi sengizwile bona kodwa imoto iyaqiniswa iyaqiniswa imoto ukwazi ukuthi umuntu ingamhluphi imoto futhi kufanele mangabe imoto usuyiqinisile uma ngabe usuyichitha usuthi uyayidayisa kufuneka phela uphinde uunlock futhi ezokwazi ukuthi lo oyithengayo ingamhluphi ngoba phela lento mangiyiqondanisa nedlozi lakho manje mangabe usuzoyidayisa wena ungasayikhiphanga lezazini izomhlupha lo yamuntu lo yana hayi wathini indaba enkinga ke manje mawuthi imoto uma sekufanele idayiswe kufanele iphinde unlock uqonda ukungitshela ukuthi mangabe ubethela umuzi uma ngabe usudayisa kufanele uunlock ngoba ngizwile nakhona futhi kuthiwa uyayiqinisa imizi ngendlela eyisimangaliso futhi uma ngabe ukhonisela elithini zontshotsha noma amaphara zontshotsha avela abona umuntu emile egcekeni hayi uyisigangi awungitshele ngale yabona ke futhi mase siza lapha eqiniseni umuzi ngiyakanye emzini womuntu kanye ngibuyeli kabili ngiyakanye kanye futhi kanye futhi yabona ukuthi ngoba ngisumuntu ngiyakanye bayokutshela abantu ngengafike ngafaka izinto phansi ngiyakanye futhi angisiyo lo muntu obalekayo uma ngabe ngasangithintanga yena ngimthinte mina ngilale kanjani angifuni into edrive day hayi bonke abantu abagijima bangahlali becindezelekile emakhaya beqhebezela kwenzeka izinto kodwa ke ake sibukela Nyamboza lento lapha kuyehla kanjani ukuze yehle uyazi ngoba ngizwe usukhuluma okunye eceleni uthi wena uhlola ngalendlela kamoya yaseZayoni ubuye uphinde ushaya idayisani lesuku engizokuthiwa la hayi uhlonishwa ngalo lapha madadeni akungichazele nje ukuthi uyehla kanjani lento lapha kuwe kuze kuvele idayisi kuze kuvele kamoya hayi akungitshela okomathambo yabona babami lento le futhi ke sisakhula besijabulela nje ukuthi
sihamba iguqo kumnandi uhlelo umoya kumnandi udlula umoya esontweni le ngapha eceleni singayinaki wathola ukuthi mayisingibamba ngashonelanga noma ngase sixoxa leyo singashonelanga kodwa siyayihlukanisa yona ngoba noma usuphakathi endumbeni nokuhlola kuyahluka uya ngawo ukuthi ufuna liphi izinga base sikuhlolela ngoba siyahlola ngesithunya siphinde siphose futhi amathambo senzele ukubuka yonke into kodwa nje sengisha nje ngikhathule yaqala ngino 8 years kwathola ukuthi ke ekhaya bayayivala ngendlela abayivala ngayo benzela khona ukuthi ngiqede isikole ngikwazi ukuzo because ngoba abayivala ngaba ngikwazi ukuzo ngaba ngikwazi kwethu ngoba futhi kuyohamba kwethu uma sesiguqweni lapha before umthandazo adlule sicela isitifiketi sa matric isibeke nakho lento ukuthi sidlule abathandazi bangayi esikoleni yebo sibathelela umoya ukuthi sibathelela umoya okungaya esikoleni funeka abathandazi baye esikoleni siyabonga hayi siyabonga kakhulu Nyambose yazi Nyambose iyangichaza indlela osondele ngayo etafuleni lokuthi manje isiphiwo sakho sifanele ukubasiza bonke abantu singabakhetha ngalo ngoba ngithola igigaba eziningi ezenzekile ngawe engisanda kusithola nje esenzeke ngenyanga edlule okuyisona sona engisithela umuntu ngiyamdinga abibe kade bekungibuza ngakho abantu kuthiwa kunengane kunomama obekade elahlekelwe ingane ngenyanga edlule ngifisa ukwazi lengane wenze njani mhlambe une software mhlambe unento siropa ngayo ngenzeka phela asazi mhlawumbe ukukhuluma iqiniso ngoba iSouth Africa yonke hayi South Africa overseas bazokubona kufanele bakwazi lokuthi umuntu olahlekelwe akasondele kuwe yabona bhuti wami lento le yobuyoni angazi noma wenza ukuthi ngikhulele khona yini eZion lento nje leyobuyoni leyo prophet ilakithi eyona nale yokucina izinto ilakithi eyona angifuni ukungena kakhulu kulezi zinto zama extender ke bhuti wami kodwa ngifuna ukukhuluma nje kuloko kwebuyoni ukuthi bekuvele kuyinto yethu yokuprofeta yabo so into uma ngabe into kufana noma kuthiwa ngisesontweni emini uma sengiyifuna kahle inamba bhuti wami ngiyayibatshela ngithi yabona manje ake sihambe ikhala ngamanje ngizoyicinga lento ngize ngiyithole